In the beginning, kwakukhona uNkulunkulu nomuntu behambisana, not umuntu nomuntu wakhe, hhayi umuntu nebandla lakhe, futhi hhayi umuntu nabangani bakhe. It was not umuntu nemali yakhe, and certainly not umuntu nemfundo yakhe. Bengakaze futhi kube umuntu nodumo lwakhe, or umuntu namabhizinisi akhe. Akaze futhi kwaba khona umuntu nomsebenzi wakhe. It was just umuntu ehambisana noNkulunkulu. Kuba njalo nasekugcineni. So don't prioritize izinto ozifice la emhlabeni udlule ubudlelwane bakho noNkulunkulu.